sanibonani abukeli bomkhanya kude. Ngiye ngasho ukuthi ngizochaza sengifika eWesville, sengigwetshiwe sengiku 8 years. That was a painful time because ngangumuntu clueless. Into esemqondweni wami eyithi sekuphelile ngami. Sekuphelile ngami ngoba angazi ukuthi phambili kuyokwenzakalani. And nginale cabanga eminingi izinto ebezishiwo ngejele ukuthi ejele kwenzakalani, yalalwana ejele kuyahlukunyezwana, uyafa, ungafa noma kanjani, understand? Umuntu nje odunguzayo ongazi ukuthi kwenzakalani. And phela bear in mind ukuthi mina even elokishini ngangayena lo muntu mhlambe ukuthi interactor nama gangsters, I understand. Mina ngingumuntu oyiculelayo, understand, nje angaziwa noma kuthiwa ngihlala nesigebengu sangasekazi asingazi, understand lo. Ngisenkingeni nje yabo lo. Ngiyangena ke la, engena la ugcwele kulendlu. Into engayine mentality yayo ngiyazi ukuthi ngiyazi ukuthi ama 26 ahlala ngakephi kuphela. Kodwa futhi kwayona into yama 26 angiyazi. I understand. Manje ngiyabona kugcwele. Manje kugcwele futhi ngala. Abantu abangalana ngala abafani. Abafani kanje. Abafani. Abangala uyabona ukuthi yabona la imtende ivuka ngempela la. Yabona ngala la muthi ubheka ngala yabona ukuthi abakhaya ngeke laba khona namakhehla nawe ngiyabona nona. Ngiyabona nje engiyabuka ukuthi kodwa angingene la ngazi ngakhona. Ngoba manje ngala phela vele khona nale mentality yokuthini ama 28 enza ukuthi nokuthi phela sikhuluma iqiniso yonto mina ke futhi bengazi ukuthi correct obani yonke lento salute yonke lento into enginami ngicela ngicatch up sengingaphakathi. Kodwa ngime ngento kodwa ukuthi into angitshele yona ukuthi angakhombisi ukuthi ngiyasaba. Kodwa futhi ngiyasaba. Empela la nje mina angijwayele uhlala egenge nje. Mina ngihlala namabafana boma abaculi, I understand, namantombazane yabo yonke le nto angiyazi lento mina. Ukugcwele kulendlu. Alapho angiphethe kwayi, angithi fanele ufike ejele wazi ukuthi fanele ufike unogwayi uma ufuna mhlawumbe ukuhlala kahle yonke anginalutho mina. Njoba ngigwetshiwe nje ngigwetshwe ngilindele ukuthi ngizogwetshwa. Okay, it's fine. Ayihlalwe phansi. Khona nama foreigner. Ngiyangisiza ukuthi ngihambe vele ngisonde ngihlale eduze ama foreigner. Ayibona lo nto. Mingihlala nawo ngiyabingelela abantu abangizwa ngiyabona ukuthi ngeke. Ngizwa sebekutiza bodwa ke ngafika kwesikhathi se-fasting yabo. Angakuphi mhlawumbe ashaya kuhlangothi. Ayehlala la esadini ama 26 nawo. Ngoba phela wona ngena noma ngikuphi. Hlale phela ke la angazi lutho mina. Yabo indaba yokuthi angazi ukuthi uzolala laphi. Kugcwele la, understand? Khona umuntu olapha ekhoneni lebekiwa kuyena nje. Ukukhulunywa naye, interactor na. Mina angibize. Mengibiza yena lo muntu lo, athi uba igama lakhe ngitshele kanje mina wasuka ukushisa. Angitshela igama lami. Athi wakephi akamasho ngathi awamasho. Thasi ngizithi akamasho, okay. Ayikho inkinga. Uzolala lapha. Nobalala nga 2. Nethi yabheka bonke laba bangala baleli ngawani. Lala nga 2 mina yabona ke. Nayo kuyaqala ke inkinga ke manje. Nizolala nga 2 kanjani? Embhedeni owodwa. Umbhedo owodwa nje. Umbhedo owodwa yabo isingle bed. Single kunolala nonke babili ngamadoda. Injalo nje. Manje sosaba ukuthi ngwazi ukuthi angazi phela mina ngithi mina angazi lutho mina lana. Okay. Kodwa manje leyo uyangifuna manga lento into ecijile engekho because ngangibona ukuthi ngingene kephi ama 26.
into le phela ngiyazi ukuthi minengali yayibona leyo hayi mfethu akulaleki first day yabo lona hayi ngibuze ugwetshweleni manje sengizisaba ngokuthi i-rape lengigwetshelwe yona yabo leyo ngiqamba amanga yabo leyo enze mina mfethu hayi i-robbery mfethu le ngibona ubuphanda ayikho inkinga ayikho inkinga hayi ulala laphana hayi angigibele mfethu yabo leyo nto bhenya imboza lana nami ngifike ngibhema-ke la yes ngifike ngibhema ngabhenyiswa lokho hayi kuthe sefanele ngifuna ukubhema futhi waneyimboza engayinqaba athi yabona ngingakubena ngathanda zenhliziyo athi yabona inkosi engikwazi ukuboshwa kabili awona namhlanje akuba ukugcina kwami ukubhema ugwayi uye usungaphakathi ejele uyeke ejele mina ugwayi yezwa leyo nto mpaka lokho ngitshelwe kise amfithi nalo into engibona ukuthi ngingasabi kakhulu kodwa futhi ngicabanga ngani ngoba yi-foreigner le ngiyolala nalo la yabo le nto la akulaleki and lapho ngiyi-double triple bank la silapha ekugcineni thina kungaba nomnini la akulaleki hayi ukuthi sekuseni uba o-12 uba siyavuswa-ke la mfethu yezwa vuka mbani uyogeza shaya ishawa cabanga yezwa yabandana lazi kwaku-April yabanda mfethu ngivuke ngigeze phela ngizokwenza njani mfethu fanele ngithobele umthetho labo lona kwangithobela umthetho geze mfethu wara fanele ekuseni-ke mase kuvulwa kuphakwe yabo ngiyimbuzi yini le ngizoyidla la parish mfethu yabona ngitshena mfethu ukuthi manje phela ezinye izinto fanele ungayikhulumi yabona into ukuthi iparish niningi ushukela fanele ukuthi awukho ngiyazi mina lento la ngithi ngiyabona sezehlele inyembezi kodwa ngenza ishort angiboni uma zihlela ukuthi yona impilo ukhaliswa ukuthi parish yona impilo engisazoyiphila le yabona yona kanti angazi nantambama ngisazobona ukwesa ubona ushawe ikabishi ikabishi elinganasawuti elinganani uyabona ukuthi yabona la iphuthu lakhona uyabona uphuthu alivuthiwe omunye ubuthoso phambi ngakho ushaya isigaxabaxa senyawo wena ushawo ngobanga mhlawumbe ngoba usonyiwani uyafikiswa ushawo mhlawumbe noma ngesikhumba senyama yezwa lona hayi okay before ufike lapho kwasi ukudla ntambama okay misafika isanda kufika kubizwa unyoni fanele esibhedlela nokalo nikathathwa amathikithi nayithi ngikhipha ithikithi lami mina ngikhona nobaba ngqwakamkhize athe wena uba unqoba mbambo la mina athe wena ugwetshwe yini ngithi babe rape u8 years athe utshela abakini bami beyobheka emsamo sengisebenze 25 years mina la ngaze ngibona umuntu ogwetshele rape u8 years ngeke afonele athatha ifoni afonele reception ngitshela phela nami mhlawumbe ikhonto ezokwenzeka khona imistake yabo eyenzekile la mhlawumbe ngizokhishwa kanti nginamanga amefona kuthiwa ayi 8 years ngempela athi ayingeke namfana tshela kini mami lobheka ukuthi izinto ihamba kahle noma ihamba kahle unebhadi wena alikho ibhadi nje umuntu orepile umfana wami ushaya 20 years or over noma life sentence hayi mbalo kuqhubeka kuhlala izinsuku la yabona lento and kwakona behleli la uyabona ukuthi impilo ayikho right khamba izinsuku phunguke la endlini mekuphunguka la endlini
ngiphunguke la endlini sigcine nami sengilala embhedeni ngedwa kushawa inombolo vele la phunguka kuye indlu yaphunguka abanye bami baye ema-sectionini yebo lonto baye ema-sectionini sisala sisibancane la endlini nathi besikline la kuclean nje yebo lonto mva lokho mhlawumbe 2 days ekufika abanye abaphuma kwamanye amajele phinde kufika abanye abagwetshiwe manje sefanele ngiyolala phansi fanele ngiyolala phansi ke manje ade sonombhede senginombhede nombhede sengilala phansi manje mina yabona mase kushaya u12 yoba sekuvuka abageza sekuvuka kwami lokho sekuvuka kwami ke lokho sefanele ngivuke kuzokushaya manje wona isiphi isizathu ngisadathu ungayithatha inombolo yakhe bekho abantu athi bebethi awukuthatha inombolo ayi bangizamile ukwasho ukuthi ezinye izinto ngithi phela kube khona ama-exercise bese kune-exercise sekuvuliwe le section angiyona le bhokisi khona ngihlala amakhehla thothi ayixoxele thothi wezwa kuthiwa lela khehla ligunya yebo lo kube khona inkehla ethuthi uzoba nenhlanhla likubize likhulume nje nalo kodwa nawe angicanga ukuthi ayinawo sebeyangehla mhlawumbe ufuna ukwenza lezi zinto zasejele ke ufuna ukwenza intombi yonke noma ingane yebo lo alengitshele ikhehla athi fana wami njengoba ulawo la uzoshaya isigwebo sakhe into oyishayayo ayikho ungayithathi inombolo ukubuza ukuthi ba ungithe ungayithathi inombolo uthi mina inombolo mfana mayisekho engiyibuza imibuzo eminingi ngithi mina bani lona mase uzongiqhatha la ayibona lona ayi ithathe ngayithathe mase kuphela lo 2 days lo ngisalala phansi ngoba ngirotate izindlu ke manje sengiyofaka endlu ekushawa khona ingoma ayishawa ke inombolo khona kodwa bona labantu abakhona endlini ebashaya ingoma abantu aba-active enombolo kodwa kule ndla ayishawa inombolo phela nami ubuciko kunabo ngishayela ingoma ubusokwazi ukugida awuvela ukwazi gida vele phela 2010 mina khona i-production ekuthiwa iThunga production ephethe uDelani Khumalo wakaji so exhaso lotho besigida kuyona yabo lo so yabo le uphamisa unyaba uvela wazi bengikwazi yabo lo kodwa nento ushiya mina ngingawazi lo ngifike ngawufica lapha ngapha kodwa ngifike ngawubamba ke futhi yabo kanjalo kanti ngathola umsebenzi these ngithola umsebenzi e-reception ayi ngisebenze yabo ngisebenze sifanele ngihambise ithikithi phela ukuze ngizoregister ukuthi ngikwazi libe ngithola le compensation le etholwayo qala inkinga ngiboshelwe i-rape ngikwazi ukusebenza e-reception akasebenzi nomuntu lokho akasebenzi umuntu ukugwetshelwe i-rape reception wa end up ungasebenzanga qala ngisasebenzi ke manje lapho ekhaya besafika isimo sisabheda izinto ingahambi kahle ngiyabona ibhizinisi ngijabulile ukuthi ngithola umsebenzi understand hayi ngisabahlupha ekhaya kanje njalo uma uthola umsebenzi sokuzohola into engaka hayi noma kuyinto engekho but yabona ejele uphenduka ingane sikhuluma iqiniso abanye bengakhuluma uphenduka ingane jabuliswe into encane ngoba ujabulisa ukukhona into ofikile ngisho engaphethe ukuthi emefikile understand that noma ukuthi besithole lo 30 rand ubani for ukucleaners understand yona leyo nto benza something mekhona bayisitolo nawe yisitolo yabona so qaleke futhi ngiba nenkinga ke manje sama ke isigwebo manje noma ngishaya ingoma la ngiyabona nengoma le le ngoma angiboshelwe phela nami ingoma yabona ngoba naleyo enga leyo agcine ngivolunteer sengisebenza naye ke
ucele esebenza ku spiritual care la sengithola khona sengingena enkonzweni nami sengena enkonzweni ngafika ngakhonza uNkulunkulu mengikhonza uNkulunkulu angithi phela ke angisafuni sengikhonza uNkulunkulu sengithola inkonzo manje angisafuni kube sengomeni phela into esengixoshisa engomeni mina umuthi ekhaya ngibongawazi angithi basebenzisa umuthi ngapha engomeni yes awumuse fanele kuyodlalwa phela kuyohlangana fanele kusetshenziswe umuthi manje mina ke nginenkinga mina lento angisebenzisi yabona so fanele ngisuke manje angewin section ayikanti beku right engomeni nala ngiyakhona kwenzakalani uma usufika la mase yabona mase ngisuka la engomeni ngiya kwesinye i-section 2B3 e7 to 12 medium B ongayazi ukutshela noma uyazi uzokutshela nga 3 days usuku lesithathu kwaphakanye savalelwa yes ngakusasa kwaphakanye savalelwa kulabantu okuphakanya abashoni sekusaba sayiboshwa hayi abashoni sayiboshwa yes kwathi usuku lesithathu kwakwazwa amaphoyisa phakanye yabona ilanga ngibona ngiboshwe ngempela yabona usitsha sila ekhanda so uthi uyophaka bear in mind ufana uphaka ineti uzothelwa la iparish ufana ukukheza ubaba kodwa umuso wami ufana ube sela ekhanda manje ugqoke trunk isitsha nisibeka la ekhanda ufana usibeke ekhanda phela ufana ubonakala ngithi phela abafowethu laba baba wazi ukukhipha noma ikephi izinto labagwazi noma ikephi la so la ngabona khona yabona ngiphaka nje izinyembe ziyazehlela lethi mina inkosi ngaze ngaboshwa yes thothi in some other times njoba de bephakama mani yokho ngiyaxolisa ukuphulule msobuyela lapho ke kuphakamela uma ubambe ilokhuzana kanje ubambe into yokuphaka ngithi indishi yokuphaka usafe baphakela kuwena ekhanda uyawuletha kwamanje okay uyawuletha bese ubeke ekhanda bese ubuyisela ekhanda ben manje ububeka ekhanda ubuyela nawe endlini ubuyela endlini khona itiyela uma kwekwaphazama bakuhlaba kuchitheke itiye njoba uhamba vele into engingachitheki uyakwazi nawe lokho noma ijuice ngeke ingachitheki ngithi uyakuzwa lokho yawo njoba futhi bephakamile kungenwa noma inini stability ukwazila ukwazwanga niyafana yoshinduku so emva kwalokho vele bangena ke yoshinduku awucabanga uboshiwe labo njoba ushawa wenzanga lutho yezwa lona khambe kube khona umfowethu ethe ngeke mbethu yazini register isikole ngoba umunga register isikole la noma wenza iskill uzoba nenkingi uzothi udlala isnooker la bekwazi hlanhlaleko mina benginenhlanhla ngoba abanye abaningi bebeyithi mina ngikuyona lento hayi ngokuthini phela phana bebebona yabo umuthi awuyinaki into zabantu noma indaba zabantu awuphawuli noma yini wenza into yakho ngendlela yakho umunakho okunakho munganakho awunakho bengiphila leyo mpilo so abantu abaningi bebebona ngathi ngisile laba abangama 26 bayijethi ngima 26 naba 28 bayijethi ngima 28 ngala abangibiza ngegunya ngala bathi ngiyinkanyezi yezwe lona angeke ngimpikisayo futhi mina ngaphikisa kuzothi uthini ngizoba senkingeni mina ngaphikisa kodwa into bebadida njalo mina ngiyesontweni yabo ngiyesontweni and angifihli ngikuthothi mhlambe fanele kuyodunyiswa mhlambe kwi-section ne-section ngoba kube khona into kanjalo ukuthi kufanele sambe ama-section so wagcina uregister isikole ngaregister isikole ngaya ngathola i-skill selokhunjana se-upholstery i-furniture making ngiyibona lonto so sekuthele kunjalo ngaqeda phela fanele ngihambe kuphela
ngihamba kuphele ngihlale. So ukuregister isikole wawubale indlela okubaleka kahle kahle. Indlela yokubaleka phela. Ngoba phela la ishubile la. Mase ulibhalisile bazokusuba kususa ke bese. Ususwa awuvela uyisukele. But into esizayo ukuthi usuku ngabo ngalesi sikhathi sedumedume. Okay, isidumedume siyasuka ekseni. Nisabalo. Isidumedume siyasuka ngesikhathi se-exercise kakhulu futhi ngesikhathi se-exercise. Na ngantambama siyasuka isidumedume. Yezwa lona. But into eyinkinga yabona emini 7 to 12 asashaya khona lapho ngoba even amaphoyisa ashawa ngesikhathi se-exercise. Ubona impela ukuthi abona ke la kushubile. Abheka phezulu impela amaphoyisa. Kanti yabo mase ngibuya esikoleni mina sekuvalwe yonke exercise sekulindele ukuthi kuzophakwa kuphela. Noma ngibuye sivele sekuphakiwe sebengisizile bangiphakela yabona. Hayi ngihamba ngiqede mhlambe ngihlale 3 months ishawe ngedraft isuke medium B medium C. Medium C kudunywa ukuthi kugcwele amaphara. Yabona leyo nto. Medium C angishaya njalo inombolo. La bese bengijwayele medium B. Abanye bebekwazi la medium B ungithethe indoda ungayi ngalapha namhlanje ngenzeka noma ngabe yini. I understand. Angithi phela bona abantu bangibikela ngathi bazi ukuthi ngingeguni. Abanye bangingala bangibikela ukuthi ngani bazi ukuthi ngiyinkanyisi. Kanti angiyona ngisho leyo nto le. But nami ukusakwami yabona nami ngikhuluma lezi zinto lezi ezakha kuphela. Engathi ngihambisana nabantu angikho na. Hayi niye medium C, niye medium C. Ile ndawo kuthi namaphara enmakhona. Ngifika khona amaphara la ya. Okay, sure. Yangizonze njani? Ahlala wodwa. Misiwe ejele akukho lokuthi mhlambe kuphara lihlala lodwa lihlala nento ukuthi onyuwani kufanele sisitoksini ukuthi indawo yonyuwani indawo kanjani. Kuyamixa kodwa ke mase kuba khona lawo ma section mhlawumbe ukuthi indawo yabantu abangabhemi nawo ngashaya inombolo kuyenzeka lokho kwamanye ama section hayi wonke. You understand? So hayi medium C hlale lezo insukwana sami sesibhedlela sikale because kufanele si-admit yabo lonto. Esi-admit sifika lapha kufike nomphathi wejele athi madoda yena lana ijele lakhe lena indaba yokuthi indaba umuntu oparticipate kwinombolo noma kulezi zinto engasile yena ufisa ukukhanda isection yo abantu abazofunda isikole nabezonza amaciko. Ayibone siyabona lento le ngayijahe le. Beke sifuna umsebenzi khona umunye ubaba kuthiwa bambatha elinye time right obaba ngempela yabo lo. Sifike lapha sicela umsebenzi asiwuthola. Mhlambe ngosuku lwesi4 wathola umsebenzi eMedium C ekitchen. Hlanhla ke lapho ke yabona uboshelwe rape esuvalele kakhulu. Khona iziningi izinto ngekuzenze ejele. Engathi irape yona aqala la amanye akona amacala. Ezwa lona. Ngiyakubona umuntu obulela umuntu. Yazi mfethu usebenza noma ngephi. Uyabonje wonke lamanye uqala le rape nje mfethu treatwa serious, I understand. So okay thola umsebenzi ekitchen emisebenze and futhi vele mina ngifundisekile ukupheka ngiyakwazi yabo lonto. Sebenze kamnandi nje. So along the way ngiphinde ngijoinile khona neband yakhona. Ngifike ngibe active, ngibe nepower nakhona. Ngibe nepower nakhona, sigcine ukuvuleka i-support group. Khona i-support group nje evuliwe kuthiwa ikhuluma ndoda support group and viral. Still working, ngiyasebenza even kuyimanje ngoba umuntu uyifounder yayo uSibu Mkhize. Usanda uphumela last year.
and it's i-jail was founded abantu overseas, I understand. Namanje it's active and nami futhi njengoba sengiphumile kukhona i-foundation esiyiformayo nabafethu kaMashu, because ngikhuluma ndoda, yes, it's the umbrella, but kodwa kukhona i-foundation esizoyivula nabafethu abala kaMashu. Not ukuthi mhlambe uyabona kule foundation into engiyithanda ngayo mina ngiphuma ejele, kunabafethu abaphuma enkingeni ama-drug abuse. Ngikhuluma ngabantu kade sikuthola ulahla ithembe makubo ebedliwe ngami, kodwa mase ngiqhamuke manje la ungaphiki ukuthi bebhemnyonga. You understand? Ezinye izinto we believe ukuthi emaphutheni ethu abantu fanele bexwayiswe ngawo, because uyabona sazokuvakashela izikole njengokunqaba kaZulu, they've given us some dates. Njengoba kuzokuzazoba no matriculants ban prayer and everything, they've given us an opportunity ukuthi asazoxwayisa ingane. You understand? Because that's the end. Okay.